Masterizer. Sanibona igama lemovie yethu yango-2025 i-Prisoner of War eka-Scott Adkins. Imovie yethu isiqala nge-storyline sakudala ngo-1942 la isiqala khona ngokomanda wamasosha ase-America igama lakhe uJames Wright. Bese mbona ngena kwenye dojo yaseJapan noma indawo yokujimela. uJames Wright wayezofuna omunye ubaba oyi-Japan ayemazi kudala kanti uzofica indodana yalowo baba kuyiyona ejimisayo kuleyo dojo. Where is he? That man in that photo. My father. I spent time with your father in Bataan. My father spoke over you. A great fighter. Come on! You bring trouble and dishonor. What is it you've come here for? Imovie yethu isibuyisele emuva ukuthi kwaqala kanjani ngesikhathi ibhanoyi lika James namasosha akhe lalijahwa ibhanoyi lamasosha aseJapan kanti leyo bhanoyi ejahwayo izodutshulwa iwele phansi. uJames wayesindile simbone edonsa amanye amasosha ayelimele kakhulu ewakhipha emanzini okuwa amasosha ayihambisana naye labaphahlazekele khona. Nayibuka phezulu wabona enye ibhanoyi naye idutshuliwe yophahlazekela kwelinye isayidi. Nokwathi ngokuphuma kwelanga ekuseni amasosha aseJapan ahambe seyofuna ukubheka ukuthi kulamabhanoyi abawadubulile bakhona nabasindile. uJames abasebembambile bamhambisa phambi kakhomanda wabo kwamasosha aseJapan igama lakhe Ito owatshengisa ukungabi nazwelo ngoba watshela amasosha akhe ukuthi awamnquma ikhanda. Ngempela uJames wathathwa lapho esesiwa kwenye indawo eyayimaphakathi nehlathi lapho uCaptain Hirano atshela khona uJames ukuthi akaguqe ngamadolo. Wakwenza ngempela lokho uJames. uCaptain Hirano wayikhipha isoti yakhe for ukuthi anqume umqala kaJames. Nokwathi lapho esethi uyamnquma kanti uJames uzovela dakhe naye uCaptain Hirano wageja kanti uJames uzothola ithuba alisebenzisa. uJames wabaleka seyofika ngakwelinye ibhanoyi lalisehlathini kanti uzonyathela enye indawo eyayicushiwe yambamba ngempela lento eyayicushiwe kwaqathaka nommese wakhe ayizosika ngawo inethi agcine sembambile futhi amasosha aseJapan uJames sebehamba naye bembopha izandla bambeka phambi kobukhomando wabo esecasukile ebuza ukuthi kungani le ndoda namanje saphila. Lo captain wachazela ukhomando ukuthi le ndoda isibulala amasosha amaningi yaze yabulala ngisho uCaptain Hirano. Lo khomando wavela wacasuka kakhulu mayezwa lokho. Ithi kuJames Wright uCaptain Hirano befana nomfowabo. Ithi naye uJames Wright kusasa uzofa. James Wright, Corporal Hirano, was like a brother to me. My sincerest condolences. Tomorrow, you die. uCaptain watshela ukhomanda ukuthi uJames Wright akabulawe njengamanje. ukhomanda wanqaba wathi uJames ukuthi vele akakusaba ukufa. Wathi ukhomanda kusasa uJames sombulala ngendlela engakaze yenziwe before. Waplana ukuthi kusasa kufanele kube nempi lapho uJames abazomthocharisha khona bambulale slowly. Ethwenzela ukufa kaJames kube isifundo kwezinye iziboshwa. uJames waboshwa wavalela kwelinye ijele lakhona la ehlathini eligada 24 hours evalelwe nezinye iziboshwa ezifana naye. Esithola ukuthi inqwaba yeziboshwa eziningi sezafa ibulawa ukuthotsharishwa ezinye ibulawa endlala khona la. Iboshwa ngoba zonke zaze amasosha ezayiboshwe la zayixoxela yena uJames ukuthi ngisho ngathiwa vele ziyiboshwa kodwa zisawugcina umthetho wasebusosheni ezawufundisa. Zithi kunemithetho kumele igcinwe yona wonke umuntu ngoba mawuhluleka ukuyigcina amathuba akho okuphila abamancane. Lamasosha abuya amchazela uJames ukuthi nawo njengobela anawo ukhomanda wawo oboshwele kwenye prison cell eseceleni. Bamtshela ukuthi bazomhlanganisa nalowo khomanda wabo kusasa ekuseni. uJames wabatshela ukuthi naye akanaso isiqiniseko sokuthi osukwini lakusasa uzobe saphila. ukhomanda Ito wamasosha aseJapan uthe uzombulala kusasa. Nokwathi lamasosha aboshiwe mayeza ukuthi uJames ubulala amasosha amathathu noCaptain Hirano bethuka bonke bathokeka. I already killed 3 of Ito's men that he knows about. You're better off going on the march. Anyone strong enough to work, stay here.
What do we know about this other camp? Once we do make it, God only knows what's happening to them. Just better hope it's a clean beheading. Sometimes it takes more than one swing to finish a job. Ngakusasa ekuseni zathathwa zonke iy'boshwa zasiwa ngaphandle ngaphambi kaCommander Ito. Kwasondela elinye isosha phambi kaJames elaliphethe isoti, okuyilapho abona khona uJames ukuthi sekuwukuphela kwempilo yakhe. Kodwa kunokuthi libulala uJames isosha lamnqamula le ntambo embophe ey'ngalweni. UJames wasethathwa kanye nezinye iy'boshwa ey'ntathu basiwa kwi-fighting ring la ekuliwela khona. Lapho uCommander Ito washo khona ukuthi la amanye amasosha aboshiwe babanjwe bentshontsha ukudla beyokufihla kuma-prison cell la baboshelwe khona. Ethi ufuna ukwenza isibonelo ngabo ukuze nezinye iy'boshwa ey'cabanga ukwenza njengabo zibone ukuthi ujeziswa kanjani. Wahlala phansi wabalethela isigora sabo esithenjiwe esasoshaya sibulale lamasosha aboshiwe kanye noJames. An example must be made. uCaptain wethuka ngokushaywa kwesigora sabo abasithembayo, wabuya wazotshela uCommander Ito ukuthi uJames akabulawe njengamanje. Kodwa uCommander Ito wanqaba watshela uCaptain ukuthi uJames akafani nezinye iy'boshwa, ethi akumele abulawe kalula nje, kumele ajeze kabuhlungu before abulawe. Ngakusasa elinye isosha ekuthiwa uGabriel laze lenza ijoke elikhuluma noJames limbuza ukuthi izandla zakhe zakhiwe ngamatshe yini. Amthatha uJames lamasosha ase-America ayeboshiwe bamusa kuCaptain wabo uCollins. uCollins yamthola ukuthi wayenomlenze wawulimele wayomenza angakwazi ukuhamba ngenxa yokuthi wayekade eqhunyelwe ibhomu ngesikhathi sempi kuliwa. uCollins wabuza uJames ukuthi wakufunde lapho ukulwa kahle kanje, ethi yena namasosha akhe selokhu baboshwa la akekho umuntu owakwangena kuleya fighting ring wabuye esaphila, kuyaqala ngoJames. uJames watshela uCaptain Collins ukuthi akakufundelanga endaweni eyodwa ukulwa ngoba wayetrain ey'ndaweni ey'ningi ey'hlukene, Hong Kong, iThailand neJapan. Kusenjalo kwangena uCaptain wakhona la eJapan wathatha uJames wamusa phambi kaCommander Ito. Naye uCommander Ito wambuza uJames umbuzo ofanayo ukuthi wakufunde lapho ukulwa, nokuyilapho uCommander Ito wavela qhathwa khona uJames nenqwaba yamasosha aseJapan. Chisel, you are a skilled fighter. I've trained many places. This belongs to you. Yes. Maybe you'll see your father again. My father's dead. Tomorrow, you die. Let's go, Britt, you're up. Do you like a drink? No, thanks. Let's get this done. Ito's head must be spinning right now. Why didn't you finish him off? Ito's men are just doing as they're told. They don't want to die any more than we do. Because in about a week, they're gonna march us to another camp. We need a radio. They're not gonna waste good men to come get us. We're casualties of war. I'm gonna get one. We're all in. uJames namasosha ngakubo baplana ukuthi kumele kutholakale i-radio offer, kanti i-radio yayiphathwa elinye isosha eligada phezulu kwi-watch tower. Amasosha avela aqala impi ngenhloso yokuthi aphazamise, kanti kuzofika ama-guard amaningi ezama ukuzokhontrola leso simo. uJames wathola lelo thuba lokunyukela phezulu kwi-watch tower ukuyontshontshwa leyo radio, kanti phansi amasosha agcine kwazile ukulawula isimo, kanti noJames wayesekwazile ukuntshontsha leyo radio. uJames esacashile wabona unesi. uJames wacela lowo nesi ukuthi athule angamemesi. kwafika elinye isosha laseJapan elifuna ukumbamba
namabele engafuni lowo nesi lamsakaza ngempama lamlahla phansi. UJames wamzwela lo muntu wesifazane wayehlukumezeka phambi kwakhe kodwa kungekho ayengakwenza. UJames leyo radio waqala wayifihla ngamasaka nokwathi ukuhamba kwesikhathi bafika nayo kwi-prison cell yabo. Elinye isosha lalithuke kakhulu ngokutshontshwa kwe-radio ngesikhathi libaxwayisa ukuthi lamasosha aseJapan mayingathola ukuthi i-radio ilahlekile kungathotsharisha wonke umuntu kabuhlungu izitholakala. UJames wabatshela ukuthi bangakhathazeki, ikhempi inama-radio amaningi kabi ngeke banothise ukuthi kukhona yodwa elahlekile. Ngakusasa ekuseni uCommander Eto wayecasukile wabizela ngaphandle wonke amasosha ase-Amerika ayeboshiwe. Wawatshela ngamasosha akhe akhona la eJapan aphule umthetho ayendaweni engavumelekile. Wathi ufuna ukwenza ngawo isibonelo phambi kwabo. Now is the only chance to save your life. Lopez! Let this be a lesson. Those boys found a way outside the fence without getting caught. Mind your business. Look, tell me. Maybe they did. It's not hard to get out of this place. Just a matter of a blind spot and a few snip wires. Ebusuku bangalelo langa uJames waphumela ngaphandle ephethe iradio. Inhloso yakhe kwakukuthola isignal yale radio ayiphethe kodwa wezwa amazwi ayikhuluma kwi-radio ngelanguage yeNavajo ngesikhathi esifike ngasehlathini eseyithola kangcono isignal. Khona lapho isosha langena lazo-check iy'bosho ukuthi isaphelele yini lathi lisaqalaza maliphenye embhedeni kaJames lathola ukuthi akekho kufa kwamasaka. Azange limemeze leli sosha kodwa laphuma lapho lahamba. Nokwathi ngakusasa uJames nala amanye amasosha amabili ase-Amerika bahlangana futhi. UJames ababekhulumela phansi wawatshela lamasosha ukuthi ama-Americans aseduze awekho kude. Ngoba uwezwile erediyweni ekhuluma esebenzisa ikhodi yelanguage yeNavajo. Wathi noma ubengaba-understand ukuthi bathini kodwa usenayo iplani yokuthi beqe la. Wabatshela uJames ukuthi eqala ukufika kule camp wabona iglider lolu hlobo lebhanoyi lamasosha kodwa owabona ukuthi alinanjini ngeke likwazi ukundiza. Wathi uJames lolu hlobo leglider akulona ibhanoyi lamasosha elijwayelekile ngoba leli linewuku lokwazi ukuthi lidonswe elinye ibhanoyi lindize nayo. Wabatshela ukuthi udriver webhanoyi noma ipilot mayengakwazi ukundizela phansi angakwazi ukubadonsela phezulu andize nabo ngayo leyo glider. uGabriel watshela uJames ukuthi kodwa mangabe izinto engahambi kahle ukuxhumana kokuconnectana kwenetwork yabo kungafeyili and lokho kungafeyilisa le plan yabo kanti futhi ivele i-risk. Besakhuluma kwavela kwaqhamuka elinye isosha ladonsa uJames lahamba naye. uCommander wabuza kuJames ukuthi yini ayaziyo ngelanguage yeNavajo. What do you know about Navajo? You understand this language? Why would I understand it? Nobody understands Navajo except the Navajo. That's the bloody point. None of you will ever see your home. Then I guess we have nothing left to lose, then, do we? An attack is mounting! The Americans are still close! Fight on this. It will help. What is coming is much worse. uJames wayekade wile lapho waquleka waphaphama eselalise kwi-Japanese medical camp ngesikhathi sekuthunyelwe unesi wayezomlapha amanxeba akhe la elimele khona. uJames wambona ukuthi loya nesi akade embone lapha ngaphandle ekuqaleni wathola nokuthi igama lakhe uTeresa kanti naye uTeresa wayesiboshwa njengaye uJames. uTeresa watshela uJames ukuthi uzokuthiwa uCommander Eto akasalale ngisho ebusuku ngoba akakhululekile uyitshela ukuthi amasosha ase-Amerika angahlasela noma yinini. Ethi uma bengahlaselwa angabulala zonke lezi iy'boshwa ey'hambisana noJames. They separate me from my family. Force me to work. You know this place. Jungle surrounding this place. Minister! You may rest now. Your strength is returning Tomorrow I die. Yes, I know. Your sensei taught you well. You honor him. I'm confident I'll make it home. Eventually, you'll just run out of warriors. But I fear
Convoy is coming. If this happens, nobody will survive. Later uJames wabuyela kumasosha ngakuba iboshwe nawo. Bakujabulela bonke ukubona ukuthi kanti uJames usaphila. Elinye isosha lamtshela uJames ukuthi ngesikhathi esalaliswa esibhedlela se-medical camp kunamanye amabhano ayadlule endiza, lokho kukhombisa ukuthi amasosha ngakube America azi ukuthi bala awekho kude nakule ndawo. Bevumelana ngokuthi kumele bakwenze manje ukusebenzisa iradio bazama ukuxhumana nawo, kodwa futhi leyo plan bayayazi ukuthi i-risky ngoba babengathi basende signal bese beyabanjwa ngaba isijeziso esinzima sokufa. Kalobu busuku bangalelo langa uJames Gabriel baphinde baphumela ngaphandle kwecamp. Nokwathi besahamba idistance encane, elinye isosha laseJapan lababona badila fast nalaba basebebabonile ngokungabanga umsindo. As soon as we send that transmit out, Jeff's gonna know. Wait. Okay. Come to you. Okay. Go get that! Ngakusasa ekuseni uCommander Ito waqoqa zonke iziboshwa ngesikhathi ememezela ukuthi izolo ebusuku ezinye iziboshwa zephula umthetho ngoba zihlasele amanye amasosha akhe. Wasebatshela ukuthi lesisenzo asikhombisa ukuthi senziwe umuntu oyedwa. Waseyabatshela ukuthi umuntu othintekayo kulento akabuyele ngaphambili. uJames wabona ukuthi isosha langakuba uCaptain Collins bamthotsharisha kabuhlungu ngoba futhi uCaptain Collins enomlenze olimele. uJames wabuyela ngaphambili wabatshela ukuthi nibamba umuntu wrong, yimina engibulale lawo amasosha izolo ebusuku. uCommander Ito wancoma uJames ngokuthi akhulume iqiniso, wathi kodwa ngiyakuphikisa ukuthi lento uyenze wedwa ngoba nabanye bohambisana nabo. uCommander Ito waletha esinye isiboshwa sakhona la eJapan. uCommander Ito watshela uJames ukuthi ukuze amxolele emacaleni akhe akabulale lesiboshwa, kodwa uJames wanqaba ukubulala leso siboshwa. Kill him. I will not. We are prisoners of war. There are rules. You are here for just my entertainment. Why don't you set foot on that mat with me? Let's finish this now! Do something! You're a coward! uJames watshela lezi ziboshwa nazo ukuthi kufanele basende signal namhlanje ebusuku, ethi lokhu kufanele bakwenze noma kanjani futhi basebenzise icode yelanguage yeNavajo kuleyo message abazobe beyithumelela amasosha ngakubo. Ethi ngoba amaJapanese azolibala ukudecoder leyo code yeNavajo, ethi kuzowathatha isikhathi amaJapanese ukuthi adecode leyo message, kuyobe sekulate for ukuthi babathole ukuthi bebethini. Kwahla ngempela ngalobo busuku uJames noGabriel baphumela ngaphandle bephethe leyo radio, baqala lapho bathumela isignal kumasosha ngakubo. Bathi sebeconnected neradio yase-America bayisenda leyo signal kodwa not kwi-proper English, bemixe nalawo magama ayesebenzisa icode yeNavajo for ukuconfuse amaJapanese. Baqeda baphuthuma back to i-prison cell yabo, kanti ngebhadi bazofica sebelindiwe bashawa baquleka. Nokwathi uJames mayiphapha emiqulekeni wathola ukuthi impi vele isiqalile. Amabhano yase-America ayiqathaza amabhomu kuma-camp aseJapan, namaJapanese ayeseqalile lapho ebulala iziboshwa zase-America esilungiselela ukubaleka. uTeresa wangena nomnye unesi baqaqa intambo yayibopha uJames ngesikhathi uTeresa etshela uJames ukuthi emva kokubanjwa kwakhe uJames kuvele kwafika amabhano uyahlaselayo. Ethi noCommander Ito sekungathi uyahlanya ngoba usebulala kwasane isiboshwa sase-America. Bathi mabephumela ngaphandle bafica impi ibambene phakathi kwe-America neJapan, nabo baqhubeka lapho ukuhlasela iJapan. Contact! Get up! Nowhere to run now.
Iy'boshwa zabaleka zaze zafika kuleyo bhanoyi yeglider benza iwuku elikhulu ababelibophe ngey'ntambo base besenda isignal bonke bawongena phakathi njengokuvumelana kwabo kwiradio. Yaqhamuka ngempela ibhanoyi yase-Amerika ey'ndiza yehlisela lelo wuku elikhulu phezu kwalezo y'ntambo ababeyibophele kwiglider yandiza nabo. Ayakwazi ukuphuma kuleyo camp yaseJapan amasosha ase-Amerika ngempumelelo kodwa ababanga nenhlanhla yokuhamba bonke kodwa abanye basala. UJames wathembisa ukuthi ngelinye ilanga uyobuya azobalanda. Nokwathi emva kweminyaka ewu-8 sekwaphela impi ye-World War II, uJames wabuyela back to eJapan ngoba impi yakhe noCommander Ito yayingaphelanga. Kanti uzothi uyafika uJames wathola ukuthi uCommander Ito uswashona sekukhona indodana yakhe. My father passed away last year. My condolences. Wait! I want to see. If you insist. Wait! I believe this belongs to you. My father told me that Whiteman will come for. Hawe Master, siphenile njalo. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela esoyi-uploada ngekudala. Siyabonga ngokubukela iSterizer TV. Ukhumbule ukusubscribe nokucindezela ulike kanye nebell ye-notification ukuze ungaphuthelwa imuvi elandelayo ngokuzayo la kuSterizer TV. Sterizer TV.